Sanibonani guys, ngiyanamukela kule video ngizobe nginipha i-recap yeGenesis yangomhla ka-4 September 2025. So Felicia uhlalisa phansi ubongo. Azama ukuthola le situation yakhe beno-Uwithi amtshela ukuthi lento yenzayo nje into ye-rebound mewuye ngoba izophila kabi. Kakhulukazi ngale ndlela izinto ey'phile ngayo phakathi kwenu before. Asidibeng bathola iy'ndaba zokuthi baphumile ephepheni lababhale khona ukuthi uMarona dishes gospel to be isangoma. So uMarona ufrustrated uyathetha uthethisa uma wakho ukuthi nje ngishilo ukuthi singawenzi lo msebenzi kodwa buka sekwenzakalani manje i-reputation yami isiphelile lezomculo wegospel uthi uma wakhe elo malume wakho uZakhariya wonke owenze lento le kodwa ke nawe ukugolozile ukwenza i-cleansing so nje kuyakufanele lokho kwenzakalayo ke. uMarona ke yathi uzosowa ababhali bamaphepha wabuza ukuthi ubani oshuthi lesithombe lesi wasatha wasiza bezindaba. uFelicia ulungiselela kuya ku-interview khuluma nomndeni wakhe nje bajabulile bamfisela inhlanhla uNoah acela ukuthi ke ucela ukuyibuka ke interview amvumele kuma wakhe ukuthi angayibuka interview lezobe yenzeka. Bamfisela inhlanhla and then phuma hambe mefika lapha hambe kahle nje interview iqale kahle ikhulume nosisi embuza imibuzo nje kanti akazi ukuthi usisi umphathele izivakashi esispecial. Ngapha uMarona uyahamba uya kuBishop eyamkhombisa into ephuma ephepheni. So uMarona athi uzokwenza ivideo azama ukuthi achazele ababukeli ukuthi abafundi bephepha ukuthi kwenzakaleni nama-fans akhe athi nje uRevo akuyona i-good idea leyo cause ngesikhathi ukuchaza abantu bazobe beqhubeka betreka lento vidana uthule nje kunokuzokusiza lokho. Ngapha ke-interview kusahamba kahle ke usisi kalethe i-special guest sakhe esingu-Gabriel lo akade beplane naye vele ukuthi bazodicelela phansi igama lika Felicia. Esathuke kanjalo ke Felicia esaphelelwa amazi angazi ukuthi uzothini. Ngapha fike imbali kaBishop zilethela uWethu ziphuma kubonke. Ekuqaleni uma wakho uzibethethe imbali iphuma kubaba kaUwethu zize kuyena kanti cha eza uWethu. Mefika kuGabriel lapha nje ungena uzothi nje hello makano. Avela jam uFelicia ngazi ukuthi uzothini abaseleke. Into afika yenza kuGabriel ku-interview painte uFelicia as umuntu omumi as always enza. Uthi nje uFelicia akaze amphathe kahle, uFelicia uthenga amathikithi eshow kaMpumi, ucekelele nje ingane encane ezama ukungena kwi-industry wathenga amathikithi akhe wawashisa. Uthe nje umulo uyena nje esaphila lapha yakathabethe nje wephila nje ngaphansi kwesithunzi sikaMuzi Thabethe. Felicia akaze amthande uzaza guqe phansi athi nje Felicia ngicela ungikhulula ngisathanda ukuphila ngale ndlela le wazenza i-victim. Felicia akwazanga ke ukuyikhulumela ukuthi kwenzakaleni. Wathi nje Gabriel ngicela khuluma iqiniso Gabriel. So let's hope ke angazi uzokwazi ukukhipha kanjani lesimo but let's see on the next episode. Thank you for listening. See you on the next one. Bye.